Masibulise kumshwase Clemon. Sinkonzo yase church. Awe man. Sivela pha phezulu nje. Ngase renkini. Asinanto esininzi tata sifuna ukuzishiya kule ndlu. Sifuna ukuthi nje kuwe incwadi ukumkani wesibili uchapter ku20 uhlale ku5 mawuqeda uyolala nabantwana bakho. Duvile umthandazo wakho. Nenyembezi zakho ngizibonile. Kodwa mina ngithi ngexesha konke ngelanga lesithathu ngizakubuyisela ungene endlini kaThixo. Zonke ingxaki zakho namhlanje siyamkela uThixo nomndeni wakho wonke. Okokuba azive inyembezi zakho azisule. NgoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Amen. Vumani. Sizowaka kahle nabe mana baba angeke sipule wena ukhuluma
bese uzovuma ingoma yakho ufuna sikutulele nawe. Amane sithule siwokhele silandelele amaphoyisa. Ngiyanicela bafowethu. Ya, batshela. Nathi yasiqilaza lento esiyenza la phambili. Amen, amen. Kela babhethi la phambili. Amen, amen. Amen, amen. Yes,
nomzi okumele siqhubeke ngomsebenzi wethu kuwo. Sihlangana ingoma. Kristu inkosi. Ngicela ubaba umfundisi uGumede asikhulekele sesikhona ngaphansi kwekhaya lakaDladla. Asikhuleke. uNkulunkulu omuhle Bamba egameni lika Jesu. Wena ongakazi ubashiya bakho ngoba wathembisa kanjalo kuJoshua wathi ngeke uzumshiye. Sikuleli khaya ke namhlanje naNkulunkulu abantwana bakho ongazange uzubashiya ohlezi unabo njalo. Lokho ukubonise uNkulunkulu ngale nyawo zethu uNkulunkulu
ezinyathele kulamagceke lithi izwi lakho zibusiwe inyawo ezihambisa indaba ezinhle. Sizophakamisa wena Kristu Jesu njengaloko uMose waphakamisa inyoko yethu sehlane wathi oyibhekayo noma ngaze kuthiwa ezimlumayo zinesihlungu esingakanani esinjani kodwa oyibhekayo uyakuphiliswa. uNkulunkulu siphethe ukuphila okuvela kuwe, siphethe amandla enkazimulo. uNkulunkulu engcwele sizogqabula izibopho ezingabonakali nezibonakalayo zaseyinhlizweni naseyingqondweni. Sizosusa imbokodo zengcindezelo ezihleli kumahlombe abantwana bakho. Sizokhuluma inkululo egameni likaJesu. Sizothi ongenzeki kubantu kuwena kuyenzeka. Yikona odume ngako lokho. Sibonakalise uNkulunkulu wethu, sibonakalise imnini amandla wonke, sibonakalise uNkulunkulu wethu. Siyathoba ebukhoneni bakho. Amen. Baba uMzolweni sondele ngapha siphizwe sokhulekela phezukwalo. Bazalwane umndeni wala ekhaya usanda kudlulela umama. Bekade kuyena obhekelele ikhaya. Kuselo ndodakazi nje nangu ngapha. Sesithi ake sondele kubona bazalwane. Impilo ayisezuba lula. Umama engasekho phakathi kwekhaya ukade kuyena engamele nobhekelele ikhaya. Ngeke ngichazeke kuningi, ngicabanga ukuthi niya understand ukuthi ngithini. Sizoletha nje umkhuleko njalo ukuthi uNkulunkulu lakhe babhekile njalo. Ubaba uMzolweni uzosinika izwi esokwazi ukuthi sikhulekele kulo. Sondela baba uMzolweni. Akibingelele ikhamente kaThixo. Haleluya. Kwelihle igama lomfeli wethu uJesu Kristu. Ngibingelele umndeni wasekhaya. Gogo, ihlobo nabangane. Ikakhulu ngibingelele umndeni wala kwaDladla. Athe uNkulunkulu ngalelanga lanamhlanje nangalomzuzu iDiocese yaseNatal ibambene neyase Highveld. Umbutho kaBernard Mizeki. uNkulunkulu wawukhomba ngomuno wathi ake ungenise phakathi kwaleli ikhaya. Akabonga uNkulunkulu. Amen. Eseshilo ke ongaphambili obengethula. Uthe akukho enginakho ukuvula nje izwi. Ebese sibuyele emuva. Bonga uNkulunkulu. Amen. Incwadi ke esiphathisiwe uNkulunkulu ile kaMvangeli uMatthew noma uMateyu. Isahluko esesikhombisa ebese sibamba kwindinyana yamashumi 24 ebese sima kwindinyana yamashumi 25 uMatthew chapter 7 sizoqalisa ukufunda ku verse 24 ebese sima ku verse 25. Incwadi ke kulabo abayiphethe ifundeka kanje. Ngalokho ilowo nalowo owezwa lamazwi ami awenze uyakufaniswa nendoda ehlakaniphileyo eyakha indlu yayo phezu kwedwala. Layithela imvula kwafika izikhukhula kwavunguza imimoya yayishaya leyo ndlu kepha kayiwanga ngokuba yayisekelwe lidwala.
Akabonga uNkulunkulu. Phakathi kwaleli khaya mndeni wakadladla akukho esinako kepha lamazwi ukuwafinqa kafishane. Indodana le kaMaria uma iphetha inkulumo yayo noma intshumayelo yasentabeni, ngoba kuye kwafika isikhathi la indoda ijukele entabeni bese ifika abafundi babe ilandela ibe sibalandisa konke, kodwa manje ifike esiphethweni lapho isigoqa inkulumo yayo. Akabonga uThixo. Okukuthi njengoba sihamba sonke siwumbutho nje, sihamba siholwa yilo izwi elinye ke lele ngilifunda phakathi kwaleli khaya elithi ilowo nalowo ozwa amazwi ami awenze uyakufaniswa nendoda ehlakaniphile yona eyakhe indlu yayo phezu kwedwala, okuthe uma kufika imoya nezikhukhula kwafika ivunguvungu zaye izikhukhula zayishaya leyo ndlu, kodwa uthi obhala kahle ithe mayishayeka leyo ndlu ayizange iwe. Akabonga uThixo. Ngizothi uma ngizohlehlela emuva phakathi kwekhaya, noma ngabe kungathiwa bewungangizwanga mama, noma ngabe ubewungangizwanga sisi phakathi kwekhaya, kodwa usho ukuthi khona indoda ekuyafika yanyathela phakathi kwalamagceke yakhuluma ngokuhlala phezu kwedwala. Abonga uNkulunkulu. Ithe mayifika le ndoda yazokhuluma ngendlu eyakhiwe phezu kwedwala, ukhomba ukuthi leyo ndlu ikhiwe phezu kwesisekelo sensana sona. Idwala ke esikhuluma ngalo ileli dwala elinguye umphathi weinto zonke onguNkulunkulu uJesu Kristu, othi nina uma nizwe kahle lamazwi engiwabeke kini niyobe nifaniswa nabantu abahlakaniphile abakhe phezu kwami. Akabonga uNkulunkulu. Sizwile phakathi kwekhaya ukuthi nishawe udume lwengozi. Konke uNkulunkulu akukho angakwaziyo empilweni zethu, futhi usazi ekungeneni nasekuphumeni kwethu. uNkulunkulu usazi nalapho sihambaze. Ingakho ngelinye ilanga etholakala ethi hayi ngike ngahambaze kodwa ningibathisanga, ngoba yena wayesewenzile umsebenzi wabambathisa. Akabonga uNkulunkulu. Sizothi phakathi kwekhaya noma ngabe kuvuka hlobo luni lesivunguvungu emva kwenxeba enibhekene nalo, akabonga uNkulunkulu, kodwa ningathi into zenu zonke ebese nisuka nazo niyosihlalisa phezu kwedwala ebese nakhe edwaleni, ngoba lelo dwala lelo liyoba sisekelo sempilo zenu. Noma ngabe kufika izikhukhula, noma ngabe kufika imoya, noma ngabe kufika hlobo luni, aniyokwazi bafowethu ukuthi nisuke nikhukhuleke nihambe niyokhala ngathela ngale. Akabonga uThixo. Ngiyabonga sihlalo wami azadunisa abatshazi. Amen. Siyabonga kakhulu baba. Bazalwane asinikwe bomndeni ufuna amazwi abafisa ukwadlulisa upresident abese eyasibusisela. Amen. Amen. Kuyisibusiso thina singasandelanga lezi. Sijabule ngaleli. Hawu majoda. Siyacela nisibambe njani sithandazele ukuthi sisukume. Sisukume.
ngoba hayi selokhu ahamba ugugu wathi khona into engizophila kodwa ngiyacela khona ngilinako kokwenza Masikhuleke Kameni likaNkulunkulu uyise nendodana nomoya ongcwele amen. Amen. Ungongcwele wedwa wena Nkulunkulu wethu. Naphakathi kwaleli khaya usaphakeme usamile usenguNkulunkulu. Noma behamba esazana nabo benduluka uNkulunkulu wena umile njalo unguNkulunkulu wethu. Nakuzo zonke izimo uNkulunkulu esihlangabezana nazo kulomhlaba awuyekanga ukuba uNkulunkulu. Naphakathi kwaleli khaya uNkulunkulu ongcwele sicela ukuba wehlele khona uNkulunkulu thabanakele kulo leli khaya. Leli khaya libe isinabelo sezinyawo zakho. Sicela wena uNkulunkulu ugangele ezingelosi zasekhaya ezulwini zilibiyele leli khaya zibiyele nabo bonke abaphuma bengena kulo uNkulunkulu. Uyazazi inkosi ifiso zabo nezicelo zabo. Uthe wena uNkulunkulu uma siza kuwe sicela uyakusipha esicelayo. Wethembisa inkosi wathi makuhlangene ababili noma abathathu ngegama lakho uyoba khona inkosi. Bana khona ke nakuleli khaya ngazo zonke ikhathi athi umhlabeleli kubantu bakho inkosi ngekhathi zonke noma beshiswa ngomlilo unabo wena inkosi noma bewela imfula usenabo bana nabo ke njalo uNkulunkulu kuleli khaya uzibonakalisa unguNkulunkulu ophilileyo manje naphakade amen. Amen. Uthi nesibusiso sikaNkulunkulu somandla uyise nendodana nomoya ongcwele sibe phakathi kwenu naphakathi kwaleli khaya sihlale kini njalo manje naphakade amen. Amen. Bazalwane bami besifisa nje ukuba madlula kule ndlela sinezise nazi indaba ezinhle izwi incwadi yamakhosi esibili uchapter eyamashumi amabili ivesi elesihlanu uthi usimakade ngizibonile izinyembezi zenu ngizwile nokukhala wenu
uke ngelinye ilanga wafika kwindoda ewuMoses igade izimvu zikamkhwe wakhe uJethro yathi Moses ngikuzwile ukukhala kwabantu bami ngehlile ukuba ngizobakhulula nangu uJesu okhulula umuntu ntambama batana bakwethu ukhona uJesu uyamkhulula umuntu amen For the sake of respect, nomunye makacula ingoma yakhe ngathi singayicula ngale ndlela athanda ngayo ngoba nawe uzocula isilungu sakho sizame bandla ukusihluza siyacela ukuthi silekelelane bakithi shona kubuthini Watwaleza Woo!
Thank you.
Amen. Siyacela ningadini bafowethu. Kule intersection kunabantu abaningi abagwazwayo, abanye ababanjwa inkunzi, abenziwani kule intersection. Ngiyacela ukuthi nje kancane yazi isidumbu sithi nje kancane simfele usona umnganini. Sithi nje sithandaze kancane nje kuyona le intersection. Baningi abantu esebehlukunyezwe kule ndawo. Kancane nje ngegama likaJesu kube kancane. uNkulunkulu omusa umnini mandla wonke konke konke okusemhlabeni nasezulwini kudalwe uwe. Simakade abantu bakho bayaphela kule ndawo bemsebenzini beyemasontweni beya noma yikuphi. Sinxusa ubukhona bakho kule ndawo. Uthe wena ngegama lakho Jesu lapho sinyathele khona leyo ndawo sesiyayidla siyibuyisela kuwe. Bona bonke abantwana bakho bahlukumezeke kule ndawo. Cela umusa nothando lwakho hambe nabo. Ubaphephise bonke abahamba kule ndawo. Ngegama likaJesu. Amen. Amen. Uvukatala power booster.
yini please. Bazalwane kukhona la sibuya khona kodwa khona ipassword angiyidingayo le page umbuzo nje omncane nje ngicela ukuthi ubaba omdala wala ekhaya azongitshela nje igama lengane yala angifuni umfundisi wami ukuthi sihlala ubusuku la singazi khona igama lomntwana zekuthi noma silahlekile noma siphethwe ubuthongo kodwa sithi bebasitshelile igama lomntwana angifuni la ngingekalizwi igama lomntwana ubaba mdala ngicelezela kimi Bethelele nqablesele kojobela Bethelele Nomzana yini? Ima nomzana. Uyabona bazalwane akunika password mamela kungabonakala ngathi siyadlala kodwa mfundisi khona abantu abangayazi identification akaze phela umuntu omdala bakithi yala sizokhonza khona Sondela nomzana. ngenzela ukuthi mangabazanga lasihlalo Nkosi yami. i-traffic coppers kapaki sizoshona ezantsi Ayisholale wesini. themba kusiwuwo lo mzi esisekuwona Solale wesini. noba mhlawumbe i-rooibos aniyiphuze kakhulu Hey, chayimbe. vumani ingoma-ke abazalwane ehlangene ngiyanifulela njalo sizongena Vuna niphakathi hayi tata uyeva vuna.
tata uvile vula nali igama lomntwana livakele Kichimbe. Sola